Koqala nje ngithandeni into engifuna yenze ngifuna khombisa abantu ukuthi uma khulunywa ngomaskandi noma khulunywa ngokuqoka ukhulunywa ngani. Ngiyathonje. Here's Kamaskandi. uNkulunkulu nikazi wezulu nomhlaba ngibize lakhe igama njengoba ngiphuma ngihamba njengalokho mhlawumbe ngibiza nasemhleni futhi ngqoba ngiphumelela kanti nomusa ngokuhamba nami ngakulandela njalo empilweni yami ngigama lenkosi Jesu Kristu sibona phakade amen. Cha ngoba ngiyeLondon nje mina akubalekela impucuzeko uyomela isizwe sakini emdletsheni uyomela abakini kwamanqeba uhambe kahle futhi uyiphathe kahle emazweni. Abaphathi bempucuzeko khona omunye ubra abathintana naye ngapha kuMaskandi so yilowo muntu ongisabayo yabo yabake sebeyakhuluma ngokuphuma besigcoma manje impucuzeko alikho ngeke size siye lapho bayibuza bathi ngabe ngenxa ya 100,000 noma ngabe ngenxa ya qualify noma ngabe ngenxa ukuthi uxabene nobani. In the history of impucuzeko necareer kaMthandeni ongoqala nqa ukuthi angabi khona deserve ukuba khona. Abantu babuka indlela abesithuka ngayo bacabanga ukuthi inhlamba asithuke ngazo yizo ezenza ukuthi sigcine singamqashi. So lento eyenziwa komcineka khombisa ukungakhuli khombisa ukuthi vele inhloso yabo ukubala ngokwebusiness hayi ngokukhulisa ke uMaskandi. Lokho ke uNkulunkulu ke wayesevele yayiqalekisa ke impucuzeko yaba yiflop. Into ikhala ngaphezulu hawo. Awuthi unasambe si happy. Uyabona. yonke iNgilandi ngihlale 2 weeks lapha phesheya ngihlale 2 weeks ngiranda eNgilandi ngaya lapha na eScotland la ngaqala khona ngabuya ngaye eLondon ngahamba futhi ngaperform eBirmingham. Lethoka melisha sijabula kakhulu ukuthi sihlangene sabasebenzi emzansi siyabonga. Umthandeni ngobe phesheya mangahle kube khona ehlelekayo kumemukela so sibuka ukuthi ke manje ayingeke kube khona sihlanganisayo okuncane nje ukuthi mayebuya kube naleyo vibe or senze nomlando kodwa umuntu bese engage nabantu neinsizwa eziphatha imali ngeke no Khehlelezi ngeke nonala ngeke no president amabhinqa awu ahamba ngeBM beka ama right foot yawu4 so mhlambe sungabuka kana uzoba-edda kanjani. Umthandeni kulokho kudlula ezoletha isidi la kunebandla lamhlasela la wala sihlasela ngasho njalo so umuntu engeke namaphoyisa amasipala ama-SAPS namaphoyisa nje akwenye level. Ngelinye ilanga la ngithe ngigadiwe kanti ngizohlaselwa yibo ke lapha bezongivimba ukuthi angaveli kubantu lapha eworkshop uthatha ukuthi bangidlalisa igame bengingazi ukuthi mina banenzondo yeqiniso laba bantu eqaleni bengisayitshela hayi igame labayenzayo sengithi akamahlalise le game nangempela sengibiza abantu eworkshop ngithi mina wonke umuntu othanda igcokama aphele workshop ngizokhipha ialbum isikhova sikazwelonke ngoba bona banengoma kazwelonke nami ke ngizoba nesikhova sikazwelonke eworkshop. Swenkileke lapho ngalolu suku ngoba ngiswenkile nje ngiswenkela ukuthi vele namhlanje kufanele ucace ukuthi ubani inkosi kahlahla abantu bazongigcoba ukuthi ngiyinkosi kaMaskandi noma ngisiyona kuzocaca namhlanje ukuthi ngiyinkosi kaMaskandi noma ngiyona. awufumutisa nginkala kahle vele ngiyangibona so manje ngifuna ukuthola abafowethu abathile la azobanikeza umsebenzi na ufuna ukuthi umsebenzi bafowethu ngifuna abafowethu abathile ngizobanika umsebenzi befike bephusha ispan lapha yana nje kancane la
lokhu zeni benikeza abantu makithi CD ngizoletha iquantama bese ngiletha nezinto zeni nje ezithile zokuthi nani nibe right yeah okwamanje bafowethu nje lokho nje bafowethu yabo iCD iyona le niyibona ngizoninikeza so angifuni lento ukuthi kube khona abantu ababizwa ngamaphara angifuni awukho umgqomo okulahla umuntu emhlabeni akekho umuntu ofanele ukuthi yena kuthiwa kudelela umuntu ngaye noma ngento ayiyo Naibo. Hamba. Sigqoka amenisha leli lona lisiphethe kahle induna yethu mfowethu. Siyabonga mfethu support yakhe nokusiphilisa kwakhe. Ahlale kuphumelele njalo mfethu. Hayi ngiyabonga sigqoka amenisha mfana sekhaya. Awuphumule sa. Phambili ngigqoka amenisha phambili. Phambili ngigqoka amenisha phambili. Cha namhla izokhala ke mntana. Ubona ayamhla zipho. Hamba. Hamba. Here's Kamaskandi. Hello there, how are you? How's it? Well, thanks, and yourself? Yeah, I'm good and you? Good, thank you. Yeah, nice to meet you. Nice to meet you too. How can I assist? I did my stuff. Red and white balloon. Yes, well, all of this is for you. This is for me. Yes, it is. Why all is on the ceiling? They float with helium. Yeah, so we need a truck. They are going. Yo. Yes. We need a transport, yes, yeah. You need lots of transport. Absolutely. No. It's truck is okay. It's obvious. Yeah. Yo, set ama perundi lapha. Lama perundi engiwasetha la. Ngikhiphe imoto ezu3 ezofika eziwakhiphe kumcimbi wabo lo ingoma kazwe lonke yabo le ured ama balloon are red and white red and white vele umbala wami lo uyaziwa ayizongena ukhantana ngene khantameni yo. What is all of this that's going on? What is the celebration all about? Yeah, it's a celebration. Yes, for? We're celebrating 50 years. 50 years? Yes. Oh, okay. There you go. You can tap now. In the industry. That's such a good celebration. Well done. Congratulations. Yes. Nasokhozini bangifonela bathi hey wendoda siyazi ukuthiwa ukho lapho ingoma kwaze lonke wena ubiza abantu eworkshop uzethemba kangakanani ngoba phela lapha na kwingoma kwaze lonke kuhlangene bonke Kamaskandi bathe yabona wena wedwa nje uthembeni uyabona nami liyangishaya uvalo ukuthi hey yabona lapha ngizophenduka uhlanya lapha kuthiwa before badedela amaBurundi kufanele ngibe sure ukuthi ibhano liyasuka. Umhlophe ubomvu thina siyawuvala umcimbi. Umhlophe ubomvu thina siyawuvala umcimbi. Umhlophe ubomvu thina siyawuvala umcimbi. Shenge Valentine weba. Umhlophe ubomvu thina siyawuvala. Sengiyabadhiphisa ke laba bafowethu abalapha amaBurundi ngoba sidlala igame ngithi. Didelana izinja sidla abantu. Badedela amaBurundi la sesisuka ngempela ibhanoyi. Angithi inkosi yayisazondeza phezulu. Sawo sumsindo ke bafana ngoba jwayele ukusiza umsindo. Ngeke kumele mawuthithi ikhova mfana bantube nemali. Umhlophe ubomvu thina siyawuvala umcimbi. Qamuka singabafana abancane futhi nakhona asina stress. Umhlaba wethu uzuphethe. Siyawuvala umcimbi.
Mayilehlisa ibhalo elithi ngoba lithi transparent liyabonakala yonke into ngaphandle. Ngithi mniya kusiya umcimbi ngizibona abancane laba bantu lapha. Yabona uthi na yikho ngithi mina iyakhona lapha. Hey wenja Kahle sokuncane babantu. Angibana nendaba nokunika kade nje umncane babantu. Manje yabona nene stage sikhulu istage simsodwa nje. Nehlazana ke labantu abaqaqala ngathi izintuthwane. Le stage esidula kanjena angazi ngize ngisi-organize. Spend 1,600, 100 rand futhi 1,500. 100 rand ukuthi ngiwashe imoto. Ngiphuthume workshop mangiye workshop ngithi nampaka abantu bami. Ugcwele kuthe. Umnyama awuboni ngisho umgwaqo. Yabo. Ngesikhathi ngibiza ngebhano ephezulu la. Bagijima baya lapha ibhano elizolenda khona. Bangifesela ngeimoto nangeyibhano yabo. No man, iblenda eqhama ngale. Bafa ngikade ngendlela. Leyo gezani. Baba, nayo ifortune ambuza amaciko. Bafo, ngifuna ungene ze-workshop manje. Madoda siphuma ngaphi konje manje? Kufuna siyojoyina manje ku-Friday kusho ukuthi siyaqona. Yeah, so kana kona. Tekens focus. Tekens yes. Focus. Bayazi ukuthi sizela. Focus indlela udriver ngayo. Ngiyazwa la indlela udriver ngayo. Wenzani la? Hawu beze kithi. Yaza nginoki. Beze kuthi. Beze kithi. Atekens. Angiyakutshela mfethu. Wohlala focusile mfethu. Beze kithi. Njengoba bezile manje. Beze kithi. Ene workshop. Lapha ngangabona ngisho baba benje ebengaka. Obaba benje ebengaka. Bazohupha ingane. Umntana izokhala ke namhlanje. Ubona. Ayamhlaza iphezulu vele. Hey. Sambe. Hayi ungabale ngidike. Sambe hamba. No hamba. Ngoba phela into yenzeka lapha angithatha shoot i-reality show kanti khona umfana okhona phakathi ngephutha osalile owayivele eshu angiqala mina ukubona isosha elingafela emsebenzini walo ngoba lo mfana ofanele lo mfana athi ngicela ngehlisi Nangadubula. Hayi hamba awudubula la hamba bawushayisa So ke khona umqiniso nje njengambe ngangithukile ngangidrive ngithukile nalowo ngitshela umbono phuma udengeza nalowo sho lokho yabo ngoba sa drive sana besihupha lapha kusuka airport endleleni lapha ezayihamba ikhala kakhulu lapha Asha kwezimba aphi ke manje buka manje Mana la sasugla mana la sugla Hezo maskani Sebo sikara police station Khona straight phambili mfimi mfethu fokasa lo muntu police station phambili zokutshela mfethu khululeka hamba nje phakathi kwabantu ubiyashutha vele yonke into ekhona la right Ngena ngapha Isona phika Khona Masifika silanga nohotel ngasolwandle baze bakhona ukusijema Ngithi mina nginikeza nogesi ithi ukuhlabana ngenqindi Mana la asuki la mana la suki la njengamanje mfethu ngithi ngoba sibibhama sani bafethu umuntu omfuna yimi ngangathukile ngangifocusile ngena live epage
ukuthi ngiyasicelwa nazi izinja mina ngoba uNkulunkulu yabona ndengqondo angona umshisi ungakhalo lokhalayo ayikho into ekhalelayo ngifuna unikhombisa nje ukuthi ngilekise kanjani ngoba inaphi esahamba yes yebo kushop kubalandeli sibathembisile futhi sifuna igcokama thina mfowethu la ukunibona la ufuna igcokama la uzobona igcokama phela uzobona igcokama phezulu igcokama la uzobuka lona ngithi ya manje into ekhona i-event iyaqhubeka abalandeli bamlindile umthandeni iprogram manje akusekho saved mase kufika amaphoyisa la azama ungenelela but nje akusekho safe ukuthi umthandeni sengayihla manje ayobona abalandeli nani mama userious yaliwa ngobona amaphoyisa nje yaliwa manje yaliwa ngobona amaphoyisa nje serious kodwa nje ngifikile ayikho into edlula leyo umphethe umthetho ngicela ubambe lapha mama ngicela ubambe sikade ngiyibhanga ubone nje amaphoyisa serious uvalwe izwe mafowethu nasi imoto mama ready go out hey man Kabash. Lamanzi silawa mfethu abaqashe iqhawe. Bangaka abaphule out. Bakhona basikazi ukula out abanye bangamagwala basemoyeni nani but abanye bafonile nje ngoba amagqokama uduma kahle udubheka. Abantu nje babe bamile nje bafona. Basho bathi ngeke besakwazi bayingxenye labo kuphela. Abanye nje bantu emoyeni yabona ababazi benza kanjani. But abanye bayeza. Abona lo maheza baby honga driver ujayiva kunayo ayikacacisi ngapha semoyeni umapholo ubafonela abaculi benogezana kolo ugezana lo nesakhiwo sekinati uyade emthuma kakhulu ukuthi afonela abaculi ukuthi abangayi emcimbi namthandeni ukhethela abantu ngomsebenzi wakhe usangavalela abantu kwethu ngomcimbi wakhe wodwa awenza kanye ngonyaka futhi abaculi mfowethu babeculele ukuthi bazolokhuzana uyo zobakhethela ukuthi behambe bengahambe bani nayo yasidinga tukapheshiya kunayo lento ukuthi mhlawumbe sengiphuphile ngoba ngila yabo uma ngifika lapha ekhaya ngenzeka ngithi ngiyafika lapha ngifike ngiyithele kubantu abawu3 workshop yabona hey ngithukile Uthikola bola mtowe awuna wamandlola ayeye mthandeni ayeye bapha bedokamelisha apha mathawula ngibiza wena ke baba ngibiza wena ndoda enkulu mnikazi wemvelo mnikazi wolwandle mnikazi weintaba zomhlaba avumutisa uyazi baba ukuthi isiphephelo sami sikuwena kuphela ngithembele kuwena kuphela nginamuntu kunanyanga akunalutho nesibindi sakho uqobo uvikele impilo zabantu ungabi khona oyedwa othola ngisho umhuzo egameni lomcimbi owenzeke ngaphansi kwendodana yakho ngegaba lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha amen siye namhlanje mfazi balokho nina nizomana iqiniso nimela umthandeni umntakamanqele upaphosa abanyakho ushishiliza eyakuyona Kamaskandi phasha wenu ade niyabelphama
iBhayibheli lithi ngiyalazi. Khona lapha iBhayibheli lithi khona ngazi noma ngisho kahle. Lithi isitha sakho uma silambile siphe ukudla. Sidle. Bese lithi iBhayibheli uma somile sombela amanzi siphuzisa amanzi, siphuzisa. Bese livala bese mase kusele kancane ukuthi livala. Bese livala ngokuthi ngalokho okwenza kwakho uyobe umba noma uthela amalahle phezulu kwekhanda lesitha sakho. Namhlanje ngathenda udaba lensizwe. Mina nginegcawu ezu4. Ngizobizwa ngaye nje emzini ndoda ngithunywa umfana nje. Kuphatha mahawu. Ngacanga ukuthi hayi kungenzeka basasidingi la. Uphi manje nenkomo? Eningco zakhe ziyangena ibengangena beyangayibambi. Hawu. Manje aqondiswa yithi izo leyaqondiswa ubani? Isikhona isiphithiphithi esenzekile.